Usashaqekile namanje umphakathi waseRatanda eHeidelberg kulandela ukubulawa komsunguli weqembu iWoza Africa eladuma ngeculo eladla ezikhotha kule minyaka edlule iStokfela uBonginkosi Manqoba Ntombela. Kubuya ukuthi uNtombela obengumnikazi wamathilumi namanye amabhizinisi kule ndawo udutshulwe abantu abangaziwa ehlezi emotweni yakhe ngoLwesihlanu ntambama. Ayikaziwa-ke imbangela yokuhlaselwa kwakhe kanti-ke amaphoyisa ayaphenya. uNtombela uzobekwa endlini yakhe yokugcina eScott KwaZulu-Natal ngempelasonto. He was shot 5 times in the head. We tried to get him help to rush to hospital. Unfortunately, we did not reach the hospital. He was declared dead on the way to hospital by the medical team. We're feeling so much pain as a family at the moment. Our hearts are still bleeding. Please bear with us. The funeral arrangement for Mr. Bonginkosi Manqoba Ntombela, there will be a memorial service at Ratanda Multipurpose Hall in Heidelberg on Wednesday at 12 p.m. And on Saturday, there will be a funeral in KZN, his home